Buka mfethu, buka. Buka, buka. Yabona-ke kule nto yenu yomculo le. Uma ningathenga igibe nje, cabanga ukuthi nganihambela kahle bafana. Zinhle. Hayi, mina ngibona zi-right lezi esigijima ngazo njengamanje. Lezi, yabo lezi mfethu lezi, ah, ningadla abantu ngazo. Mase nifikile kule mcimbini wamaskandi. Hayi, mina mfethu lezi into engayithandi ngazo umbala wazo ugqame kakhulu. So, yeah. Hawu. Yazala zembethe. Sithandwa sami. Mntasemzini. Yebo baby. Ukuphi? Ngikwanduze. Ubhizi lapho? Ya, bekukhona into encane esiyenza kodwa sesiqedile. Okay. Bengicela uze la, kuyaphuthuma bandla. Kujahe kangako noma? Ya, kuyaphuthuma. Oh, hayi okay. Emzuzwini emingaki ngizobe sengilapha. Alright, ngiyabonga. Yini? Angazi. Kuyaphuthuma. Misho ukuthi uyaphuthuma. Manje umuntu wakho kuyenzeka kube nezimo eziphuthumayo noma Abesifazane kanjalo nje. Thola ukuthi uma ngabe umshiya endlini sefuna lokho ekonofela. Kodwa hayi wento ngeke. Yeah. Indlela akhuluma ngayo angizwa kahle. Manje khona isimo esithile sikhona. Ucabanga ngento engicabangayo? Yiphi yona? Awusho. Iphi le ntombazane uNtombebhethe ehambele? Oh, uNtombebhethe akahambanga, uzohamba kusasa. Namhlanje bekuyisonto, so usokolile uthole transport. So uzohamba kusasa. Kodwa hayi, angiboni ukuthi ngabe sebedibene. Hayi, ngeke bedibane. Ngeke bedibane. Uthe ephuma la wathi uya store. So there is no way ukuthi ngabe usedibene nomuntu wakho njalo. No, wento hey, abantu besifazane ngeke uzobazi ngendlela abakopolota ngayo izinto. Hayi, ma ukhuluma kanjalo. Hayi kodwa asingayicabangi leyo. Khona okunye nje akakubizela khona. Kazi njena. Ish. Eyi kodwa igazi lami liyangitshela ukuthi le nto kodwa hhayi ngoba bazani. Cabanga, cabanga. Hayi, usutatazela mawala, usutatazela mawala. Musa ukuthatha le nto kantombi yebhesi uyifake ekhanda. Musa ukuthatha leyo nto leyo. Ya ne. Ngicabanga nje ngoba phela yonke into la emhlabeni ihamba ngendlela yakhona. Uyafekezela. Uyafekezela. Relax, dedela phansi. Kulungile. Ngizobuya gabe yami yabo. Hayi, akubalwa engabe. Danki nduna yabalandeli bakaNongoma, ngizobuya. So, Sure. Yeah. Hayi umzukulu. Sanibona. Yebo, sawubona. Ninjani? Siyaphila, kunjani? Hayi, siyaphila. Zinhle, ngike ngabona ungifonela wathi angize la. Ya, mntasemzini. Uyamazi lo sisi? Ngathi ngiyamazi kancane. Umbona Ngimbona la endaweni. kuphi nendawo? Hawu. Sekubaluleke kangakanani-ke lokho ngoba phela nawe ngoba umbona nje ngicabanga ukuthi uyamqala la endaweni, nami-ke bengimqala. No, kubalulekile phela ngifuna ukwazi ukuthi ngibona nini. Khona kuyinkinga, sekuyinkinga. Cha, ayikho inkinga, kodwa ngifuna ukwazi. Ngike nakhuluma khona ekubonaneni kwenu. Ngimbingelelile njengomuntu. Noma-ke sikukhulumile futhi kukhona okuncane okungatheni, kodwa angisibona ngesidingo sokuthi kuze kufike kuwukwazi. Yini le engatheni? Kancane sisi. Hayi ngamatshe sisi umoya. Kubuze kahle futhi ukubuza, ukwazi kahle futhi ukwazi. Oh, okay. Sengosisi lezi mina. Basemzini. Ukhona ngithi akakhuluma naye sisi. Chazelile ngathi khona sekukhulumile nami, ngase ngithi asikho isidingo sokuthi ukwazi leyo nto leyo ngoba bengazi ukuthi iyingozi kangakanani uma singakhuluma ngayo nawe. Njengamanje sesikhuluma ngayo, yabo ubungozi obuvelayo phakathi kwethu. Okay. Njengoba sengishilo ukuthi ngifisile mina, so angiboni mina ubungozi. Sisi, mhlawumbe wena wangitshela. Benikhuluma ngani? Lokhu ngike ngakukhuluma naye. Engike ngakubeka naye. Oh, okay. Mntasendlini, kuyiqiniso ukuthi uke wakhuluma nawe usithi mayelana nokuthi phela ubecela uthando, kodwa wena wahluleka ukumvumela ngokuthi khuluma. Cha, asiyilungiseni le ndaba. Bengingaceli uthando. Bengifisa ukuthi siyolekelelana. Sibe umdibini, sivuse ekhaya. Cha, uthando angizange ngilubeke. Futhi angiboni ngingasoze ngiyibeke. Okuwukuthi uthe uma esekhulume kanjalo kusisi, ngase ngiyamphikisa ngesizathu sokuthi ngiyazi ukuthi wena usukhona empilweni yami. Manje khona inkinga lapho? Cha, inkinga ayikho. Engifuna ukwazi ukuthi wena uzizwa kanjani ngalokhu usisi akukhulume nawe. Ngabe mhlampe uvinjwa yini, wena uyathanda, into kanjalo. Yini ndaba usufuna ukungishiya kulo budlelwane? Cha, angifuni ukukushiya. Ukuthi nje ngiyafisa ukwazi ukuthi mina mhlampe uma kungathiwa wena uyakuthanda ukuthi mhlampe kwenzeke, mina ngingangibekaphi? Hayi, nami angazi ukuthi ngingakubekaphi, kodwa-ke engifisa ukuthi ukwazi sithandwa sami, angifuni ukulahlekelwa wena, uyezwa? Ngiyakuthanda futhi ngisazokuthanda. Yilokho engifisa ukuthi ukwazi ekuphileni kwakho njalo. Okay, ukukuthanda nami ngiyakuthanda. Ngiyabonga. Kodwa-ke wena uthini umcabango wakho phela njengoba usisi esekhuluma? Ngoba phela okungenzeka ukuthi uqonde ekuthenini enze into enhle, mhlawumbe uqinisile ngale nto ayikhulumayo. Uyangilinga yini noma uqinisile? Ngiqinisile. Mhlawumbe kumele ucabangisise le ndaba. Kahle kahle angikujwayele ukukhuluma nabantu besifazane kakhulu ngenxa yokuthi ngisuke ngigwema izinto ey'thile ney'nqumo ey'thile. Mina ngifika kumuntu wesifazane senginqume ngaqeda. Ngicabanga ukuthi esesikukhulumile njengamanje sengiqedile mina. Angikudluli futhi lokhu bese sikukhulumile. Sithandwa sami, all right? I'm right. Eyi, ushisa nelanga yo. Yeah, ngishisile namhlanje. Eyi, futhi nje bekuwusuku olude nje. Eyi. Ayikho into engenziwa. Yini usakwatile yini? Kodwa yini? Hawu, phela ngale nto besikhuluma ngayo. Yini lo? Iningi izinto esekhulumile. Hawu, le ndaba phela yale ntombazane le yaseMaritzburg ifike la endaweni. Konje bathi uba ntombi yebhesi. Oh, hayi, angisekho lapho futhi angisayibizele ukukhuluma ngalokho. Kodwa phela sithando sami ngicabanga ukuthi sizomele sikhulume ngale ndaba sivele siyiqede. Sithando sami ngicela siyiyeke indaba yale ntombazane ngoba izosixabanisa. Ngiyacela ukuthi siyiyeke. Mina ngiyibone yazi into ezosixabanisa la. Because uma ngimbuka intombi yebhesi, ubukeke intombazane nje ethobekile bandla. Intombazane right. Okunye ngimthandile. Ubukeka sengathi nje noma ngathiwa phela ngoba ikusasa ngeke silipredict. Mhlawumbe mangafika isikhathi sokuthi umuntu uyadlula emhlabeni, sokwazi ukuthi aqhubeke avuselele ikhaya, anakekele ney'ngane. Hayi, yazi uyangihlekisa. Kungani ungangivumeli ngithathe esami isinqumo ngale ndaba? Njengomuntu wesilisa, ngiyakwazi mina ukubona ikusasa lengane. Wena khona usukubona usukungalo kwalokho? Hawu, kusho ukuthi wena awuliboni nje ikusasa. Kumele ukuthi phela uzame. Vele yonke into angithi iqale ekuzameni. Uma uhluleka usuyoyeka. Awucabangi mhlawumbe ukuthi njengoba unensuku ey'mbili nje umvakashele la, ukuphinde ubuyele nasekhaya kini mhlawumbe usukhumbule khona. Ngiyakuzwa lokho. Kodwa noma ngathiwa ngiyabuyela ekhaya, kumele sibe sesiqedile indaba. Yabona-ke manje sizoba isicefeke le ndaba yale ntombazane yaseMaritzburg. Sizoba nje isicefe, ngisafundi ukukhuluma ngayo. Oh, ngakhumbula kunemfuyo yakithi embili. Cha mana phela, mani sithando sami. Kumele siyikhulume le ndaba. Kumele ukuthi uyicabangisise. Ngizokubona uma ngabe ngibona. Baby, all right? Right. Awusho oh baby. Le ntombazana uNtombi ebhesi sasekhona noma sehambile? Angikho yazi, kodwa namuhla bekumele ukuthi ahambe. Oh, and enye into. Ngithe mangibuya esitolo ngamdlula esitobhini. Ngicabanga ukuthi ulinde iteksi. If ungenakinga ungaya kuyena ufike umtshele konke ozizwa ngaphakathi ngaye. Nangalolu daba esike sakhuluma ngalo. Hey baby. Ngempela yini? Ya, ngiqinisile baby. Okay. Ngizozama ukuthi ngiphuthume ngihambe ngiyombheka khona lapha ya. Ya, uma ngabe umfica umtshele ukuthi sithaka hambe kahle. Okay, ngizokwenza njalo. Okay. Hawu. Usuyahamba njalo? Impela njengoba ubona umthwalo sisobhukwini. Ngathi usheshile kodwa ukuhamba phela ubungakazivakasheli kakhulu. Hawu, ngikubone vele iy'nsuku zami seyibalekile. Oh, hayi, shuthi usuyohamba kahle. Sibonge bakithi. Wena ubekwa yini ke la? No, hayi, nami nje ngithunywe umuntu wami. Ethi angikutshele phela ukuthi hayi. Shuthi untombi ebhesi usewuhamba kahle bakithi, bethi nje angizophathisa lo mbuzo. Muphi yena umuntu lo ongafuni nakungibona? Yena impela. Ongafuni nakuzwa ngami. Ngithunywe uye. Ngithunywe uye impela. Yazi phela angeke phela uzukholwe. Ngizamile phela ukukhuluma naye. Ngamsofunisha nje yabo. Shuthi ke phela ngoba egcine kwazile ukuthi engithume ukuthi ngizovalelisa kwena. Mhlambe seyasemukela isicelo sakho ukuthi sibe ndawonye kulolu thando. Hey, unazo into zokudlala. Ngiqinisile angidlali, ngibuka sengathi ngiyadlala. Wo, umdlalo yonke lento kimi. Lo muntu ade ngangifunza lokho. Lutho uthi nje ngikutshela ukuthi hayi uyakwamukela kulolu thando kusho ukuthi lento yethu singaqala. Oh yeah. Kungakuhle ke makunjalo. Mhlambe phela nawe sungathi ukuhlala kancane insukwana sithi kubambana. Hawu, sesingakhuluma ukuthi ngibuye kwamanje kuningi ekusamele ngiyokwenza kwelakithi uyabona. Kunjalo nje. Hhayi, ngiyakuzwa ntombi. Kodwa phela ngoba nami vele ngisaphuthuma khona la esitoro, bekungangcono ukuthi ungifakele ama-numbers akho ukuze sikwazi ukuthi sixhumane, yabo. Kakunankinga, uyabona. Ithi ngiyi-save-ke nale number. Then angithi kumele sithathe i-selfie phela, kumele ngibone ukuthi ngithumeke ngathumeka. Ube ingane ethumekayo. Ngibe ingane ethumekayo. Kancane nje. Just 2 minutes. Akunankinga. Siphinde futhi Kuyathusa. Hayi ntombazane, angiphuthume-ke nami, kodwa usuyohamba kahle ne. Ngiyabonga Bye-bye. bakithi. Bye mama. Uhambe kahle. Hayi.